abana azi ukuthi into esuke iphathelene nobaba uyazi yena ngoba vele kusuke kuyinto esuke iqondene nabo bobabili. Baba ubuyile ngithi uma Yeah. yabona inkinga ungayigubhi musekuyigubhi Cha ngibuza mina wena. yazi ngisho lana ngisho lokuthi ungabuzi inkinga ngoba manje njengoba sekusela shuthi si right ungasabuza ngisho lokuyibuza lonke ngoba yinje uzodala inkinga engathi le ndaba yezingane ngikutshela ukuthi yeke izokudalela ibhi. Umpumelela ngifuni abe senkingeni efana neyami la uma wakhe ezombalela every day ukuthi wena Mpumelela uhloniphe. Ngiyafuna uMpumelelo amazise amhloniphe uma wakhe amphathe kahle futhi because mengamphathi kahle uma wakhe I can tell you sizoba nenkulu inkinga. Into yokuqala nje engifuna ungenzele yona uyabo lento yokungangilaleli iyenza ngithukwe yenza ngifane nabo bonke abantu because uma wakho nabantu bala eNingizimu Afrika bathi wena nje ubungalungile nje imini engikwenza ungalungi. Mina ngiphilela abantu ngiphilela mina abanye sebayagxeka ngoba vele into ehlangene nesithembu. Ngikwamukela ukuthi ngiyohlale ngithethiswa noma ngiblamewa ngezinto ezenziwa uMpumelelo. Ngike ngaye egoli ngiyokhuluma naye ukuthi lento ayenzile wrong. Ngaqasha abameli ngamfaka endleleni uMpumelelo. Mhlambe bafuna ngimthethise every day. Ngiyambalance ukuthi uMpumelelo asihambe ngale ndlela singahambi ngale ndlela.